Sanibonani babukeli emakhaya. Lezi zindaba zikaJambu zango-7 enizifundela nguNqubeko Zindela. Emva kokuba uMojaphu ewina ama-awards amathathu, omrepha abaningi sebekhuluma kabi ngaye. So, si-invayithile uMojaphu azositshela ukuthi ufila kanjani ngalokhu. Phu, ngabe uyashayina? Wathula bekhuluma ngalo, uyawasaba yini? Kodwa bemthanda ngakini lo izobona khomutho wasibana lakini vula ndlela ekade lalihamba lendlela limi thatha kama-chance ukade ngakubambi ngesicima ngabe uyashayina irap mayinihluli nganihluleli la kumina ngeke ungenze next week noma ungahleli khohlwa yimina awusoze wawina lotho sports awutholi lutho kadisa nje ngeke uze ungenze lutho unentshisekelo ugqozi nomfutho kodwa inkinga nje umsela ngobuso ngabe uyashayina wathula bekhuluma uyabasaba yini no na abazi ngiphanda ini zoze nginake bona nje banamali ngabe uyashayina wathula bekhuluma uyabasaba yini no na abazi ngiphanda ini zoze nginake bona nje banamali uphu hayi ukuthi uyasha nangiy'khathi zamandulo wengawusaba ukhwasha osaka liyasha abafaka ama-CV maybe sobaqasha sibafundisa uqwasha bafunda ukwasha sibaspoonfide ngalo jamu uzobaqeda ukuphasha hey phela ngimdala kabi fisa ukudisa ukhu jwayela kabi ubuye inkunzi enelunda ngiyibhuda awusoze walunga idamela jam uvukuba dam mawuthuza udumba ngabe uyashayina wathula bekhuluma uyabasaba yini no na abazi ngiphanda ini zoze nginake bona nje banamali ngabe uyashayina wathula bekhuluma uyabasaba yini no na abazi ngiphanda ini zoze nginake bona nje banamali